Siyakwamukela futhi kwa-Teach Like a Champion Technique Series ukusiza othisha noma abazali ukubuyisa injabulo ekufundeni. Indlela ebalulekile yokufundisa ukulungiselela abafundi wenze baphumelele ukuba nesiqalo esinamandla sesifundo. Sesike sawasebenzisa amasu okusiza abafundi ngokwemizwa besebenzisa i-threshold futhi bezilungiselela ngokomzimba besebenzisa i-entry ne-exit routine. Manje sesidinga sibalungiselele ngokomqondo ukuze bakwazi ukuzicabangela ngokwabo futhi bazibandakanye ngokuphelele nesifundo. I-technique esisebenzisayo ukuzuza lokhu ibizwa ngokuthi i-do now. I-do now umsebenzi omfishane ogxila kumfundi ngamunye owenziwa ngaphambi kokuqala kwesifundo njengengxenye ye-entry routine. Lo msebenzi uqondiswe esifundweni esilandelayo ukuze abafundi baqale bacabange ngokuqukethwe kuleso sifundo khona manjalo. Uma abafundi sebesilungele isifundo ngokomqondo, kuba lula ukuzihlanganisa nesifundo futhi basebenze ngokuzimisela. Umsebenzi we-do now mfushane kumele ungeqi imizuzu emihlanu ngoba kusuke kuwukulungiselela nje isifundo esizoqala. Khetha umsebenzi we-do now ngokucophelela ukuze kube lula ukuwenza kubo bonke abafundi. Umsebenzi kumele kube ngowomfundi ngamunye futhi ezimele. Lokhu kuyingxenye yokufunda ngokuphelele kubo bonke abafundi u-100%. Wonke umfundi wenza umsebenzi ngokwakhe eyedwa ukuze agxile ekucabangeni kwakhe. Ukugxila. Inhloso yalo msebenzi ukwenza abafundi bagxile esifundweni esizoqala. Kumele futhi abafundi bazuze kulo msebenzi noma ngabe baqede ingxenye yalo msebenzi. Ungenza noma ekanjani noma ingayiphi indlela. I-do now ingenziwa kwisiliphu ebesihlelwe ngaphambilini noma ephepheni nje. Njengoba kuyisifundo esenziwa noma ekanjani noma ingayiphi indlela, abafundi bayagqugquzelwa ukuthi bazame noma ngabe abanaso isiqiniseko sezimpendulo. Ekugcineni, i-do now iqondene nesifundo. Okuqukethwe kumele kuqondane futhi kuhlobane nesifundo esizoqala. Ake sibuke nazi izibonelo zemisebenzi ye-do now. Sakha sisukela emsebenzini wayizolo. Namuhla abafundi bazobe befunda ngezinto ezingama-3D. Kodwa ukuze bakwazi ukwenza lokhu, kumele bakhumbule abakufundile ngezimo ezingama-2D. Yisho amagama alezimo ezingo-2D. Siqala umsebenzi omusha. Abafundi baqala umsebenzi omusha wezemisebenzi. Nansi i-do now ezobenza bacabange. Dweba umugqa ukuqondanisa imisebenzi kukholomu A nencazelo ekukholomu B. Khumbula sisebenzisa amasu ukulungiselela impumelelo kubafundi. I-do now indlela enhle nebaluleke kakhulu eyenza abafundi basheshe balungele isifundo abazosifundiswa futhi baphinde bacabange ngokuqukethwe kulokho abazofundiswa khona. Iphinde ibanike ithuba lokuthi bazame ekufundeni noma bengenaso isiqiniseko sezimpendulo besendaweni ephephile yokufunda bezokwazi futhi ukuphendula imibuzo ngokwabo. Lokhu kugqugquzela umfundi akwazi ukuzicabangela ngokwakhe ekufundeni. Manje sekuyithuba lakho ukuthi ulungiselele ukusebenzisa i-do now kwelakho igumbi lokufundela.